Wenganza kwethe nginibelele namukele kuzonke indawo la kuzofinywa khona le video ikhona ngumsizi aka Nkosi yoHeart. Nima uqala ngene le channel ngiqinisekisa ukuthi usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona kimi. Le channel lu double sematheni lo Mculi kaMaskandi Zanefa ngithi osephumelo balo waveza ukuthi usekhathele ngumculi kaMaskandi Thokozani Langa osemvalele endaweni eningi ngoba osemvalele emcimbini eminingi kimi yase Zululand. Lo Mculi kaMaskandi uphumelo balo ekhuluma nephephandaba ilanga waveza ukuthi ke usekhathele impela benezinsolo eziningi zokuthi emcimbini eminingi ke yenzeka lapha eZululand uvalelwa ke nguThokozani Langa. Uthi ke usenento ephathile. Lo Mculi kaMaskandi uqhubekile ke wengane zakhe waveza ukuthi kunengoma engenze noGatsha noma kunengoma ayenze noGatsheni kule album yakhe ke yangonyaka odlule. Uthe noma kuthe uma ehlela umcimbi wakhe ke ngakubopho ngolo ngabuza ukuthi ke kwenza noma kwenzeka kanjani engangiqashi kubeni ngisebenzisane naye wanginika inombolo yethimba lakhe elimhlelelayo wathi ke mangixoxa naye ngifonile ke kuyena lo muntu engixonyaniswe naye wangitshela ukuthi ke ngusomnandi ongivembile wathi ke ngingafakwa lo muntu ke wathi kuzofanele ngixolise kusomnandi ngoba ke emicimbi eminingi eyenzeke eZululand ihlelwa yibona ukusho ukuthi ke ngisazosala impela ngaphandle kuyona. Uthi kisono sakho ukuthi ke uqondaniswa uhala nalethi kushuni kaBhekumuzi Luthuli ongasekho ke ababe sembangweni ngawo ke nosomnandi. Usomnandi ucike ukuthi ngiyawuqondanisa lo shuni ingakho ke engivimba kuyona yonke indawo ke yase Zululand. Uthi ke noma ke uthi kulonyaka ngizokhipha album ezoveza konke ngaye ngiqondane naye ngqo nabo bonke nje abangivimbayo endimeni ke kaMaskandi. Uthe ke ngenxa yezinkinga ke zebusiness lomculo usegxile kakhulu ke kwezokufaka amasola ke ezinkampani noma ke ezinkampanini ezahlukahlukene. Uthi ngo2020 uvula inkampani yokufaka amasola ke ebizwa noma ke ngeRenewable Africa. Uthe kunesikhathi eside ke eyibhalisile inkampani nakuba ke ubengagxilile kuyona. UThokozani Langa khuluma naye uveza ukuthi ke lo Mculi kaMaskandi akavalelwa ngoyena kodwa ke uzivalele yena. Somnandi uthe ke akavalelwe noma ke akavalelwa yimsiqo sami kodwa kuvalelwa ngamagama akhe awabhala ke ezigudleni zokuxhumana ukuthi akafuni lutho olumhlanganisa nami noma ke ngafa ngingasizi ngisho ingane yakhe ngingayi ngisho kuwo. Ngakho ke ngisahlezi ke emagameni akhe akavinjwa yimina kodwa abantu abathanda uSomnandi bona ke abenyanya izinto azikhuluma ngami emphakathini. Lo mfana akangihloniphe sidalo kangisoze ngiphendulane naye ezingomeni kawasekho kamadoda uyingane kakhulu kumina. Yena ke makacula umuntu ukhushulwa ingoma yakhe imfake ke emcimbini. Wengenza wethu mina ngizofisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabanga ngani ngalo daba hlangana phakathi kwi comment section.